Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngalokhu abakubiza u-dividing mixed numbers noma ukuhlukanisa ama-mixed numbers wethu. Phambi kwethu kuthiwa sidivide noma sihlukanise u-1 over u-2, 1 over 4 simdivide ngo-1, 3 over 4. Kuze kube lula ukuthi sikwenze lokhu, sizothatha ama-mixed number wethu noma iy'namba zethu ezixubene sizenze improper fraction. Improper fraction ka-1 ka-2, 1 over 4 izoba u-4 wethu i-denominator. Sizothi-ke manje ukuze sithole i-numerator u-4 times 2 plus 1 ingango-9. 9 wethu i-denominator yethu nayi improper fraction yethu. Le improper fraction ukhumbule iyafana naleya mixed number yethu uma uyiguqulela uyibuyisele emuva. Sizothi-ke manje divide ngo-1, 3 over 4. U-4 wethu uhlala anjalo ayi-denominator. Masithi 4 times 1 plus 3. U-1 loyana uyafana noma ukuthi akatimezeki, sizothi ufana nokuthi u-4 plus 7, sizothi u-4 plus 3 kuzoba u-7. Sothi i-divide sign yethu siyibhale laphayana. Now manje khumbula-ke nalento esifundile ka-reciprocal. U-reciprocal usho ukuthi sizodivida u-9 or sizoguqulela sishintshele u-7 over 4 wethu simenze u-4 over 7 kuze manje sishintshe i-sign yethu siyenze u-times. Sothi u-9 over 4 sesimanje siyamtimesa nge-reciprocal. Inombolo fraction oyitimesa mawushintsha i-reciprocal uzoyitimesa. Mawushintshe wayenza enye i-fraction i-reciprocal, le enye uzoyitimesa. Kusho ukuthi sizotimesa manje u-4 over 7 wethu okuyi-reciprocal yethu. Sofuna-ke inamba lento abayibiza i-divisible, inamba engikwazi ukungena kuzo zonke lezi nombolo ezilaphaya. Engiyicabangayo nesingayisebenzisa u-4 wethu okwazi ukuthi angene kuzo zonke leza nombolo zethu. Sothi u-4 ka-denominator lapha ku-9 no-4 we-numerator lapha ku-7 sizihlukanise ngo-4 sizothola u-1, sihlukanise ngo-4 futhi nalaphaya sizothola u-1. Sizothi-ke manje u-9 times 1 siyafana nabantu abano-9. Sithi u-1 times 7 siyafana nabantu abano-7. Ukuze-ke manje siyishintshe, ukhumbule bathe siyenze i-mixed number. Ukuthola i-mixed number yethu, mixed number yethu sothi u-7 ungena kangakhi ku-9. 7 ungena kangakhi ku-9? Masithola ukuthi u-7 ungena kangakhi ku-9, sithola ukuthi ungena ka-1. Kusala ubani? Kusala inombolo engango-2. Khumbula i-denominator yethu angeke ize ishintshe. Masisele ngalowo 2 sesizoyibhala kanjena. Sizothi u-7 ungena, sithe u-7 ungena ka-1 ku-9, sesisala ngo-2 over 7 wethu okuyi-denominator. Injalo-ke uma sidivida ama-mixed number wethu.